Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amazibela umkhokha ngomhla ka-21 August. Yo guys, uphakathwayo kwamele bembeke abe yi-spokesperson salapha emkhandlwini ngoba hayi uyakhuluma bakithi futhi uyayazi into ayikhulumayo. Ubatshelile-ke ukuthi yazi nina nakhethwa umthembu ukuthi nilihole leli bandla nibe abantu bomkhandlu abazokwenza izinto zenzeke la ebandleni yonke into ihambe ngeqiniso, kodwa ngiyabona niyahluleka manje. Hayi-ke umane nje wathi uzondi hayibo masingaloke silisana sodwa sinenkinga enkulu la. Siyazi ukuthi kunendoda eyodwa ekhethwe umthembu, kodwa siyazi ukuthi uba umane wathi uphakathwayo anisayazi manje ukuthi yiphi indoda ekhethiwe ukuthi sihole, anisayazi. Wamane wabona usifociwe ukuthi sekumele bemane beqale nje bekhulele ngoba sengathi lo mhlangano bawuqale kabi bengakhulekanga. Wathi valana amehlo kumele sithole impendulo kulesi sixazululo lesi sizamayo la. Hayi bawavala amehlo kodwa uphakathwayo wangawavala wakhe ngoba yena besiyazi nje impendulo already. Kuthe sebethi nje amen, waphinde washaya itafula futhi uphakathwayo wathi ya ngifuna nje ngiphendule umbuzo wodwa la. Uma kukhona amadodana amabili, iyiphi kahle kahle eyindlalifa kuyona? Yile yokuqala noma ile yomagcina? Bathi hayi yile yokuqala. Wayakuzondi wathi wena Zondi unamadodana amabili, ubani ozodlifa lakho kula madodana amabili, omncane noma omdala? Wathi hayi yilo inkosana phela kuyacaca. Wathi wena akhomba omunye futhi naye wathi inkosana. Wathi manje pho nihluleka yini ukubona ukuthi umthembu naye indodana yakhe yokuqala miyona kumele idle ife lakhe? Yindaba senifuna manje ukulinikeza umagcina? Azivumelaneni mkhandlu ukuthi ukhulekani akasiyena umholi wethu, kuba usiphamandla umholi wethu. Hayi ke bavumelana guys. Base bambiza-ke ukhulekani kumhlangano bezomtshela phela lezi zindaba. Ubani okade phethe umhlangano, ubani omunye ngaphandle kwaphakathwayo okuyena phela umsusi wayo yonke lento le. Umtshele enhlambini zamehlo ukhulekani ukuthi indoda hlehla. Siyazi ukuthi impela uliphathile ibandla ngesikhathi umfowenu kade le eMozambique, kodwa manje usebuyile, thatha intambo uyibisele kuyena. Uphinde washo wathi usukhohliwe yini into eyenzeka kuMamzobe benomlungisi bezama ukuhlutha isihlalo kungesisona sabo. Hayi wamane wayikhulumela ukhulekani wathi lalela la, ungalinga ufanisa izinto engafani. Yes, mina angisiyena umlungisi futhi angisiyena uMamzobe, futhi lesihlalo esasekhaya. Kona vele ubani ukunikeza imvumo yokuthi ushaya amatafula ungishayela amatafula ekhaya? Ngiyakubona wena ukuthi uqhuba intwala ngewisa, uyadelela wena phakathwayo. Yazi uyayikhohlwa ukuthi wena ufike nje manje nje kade sikubisa manje la emkhandlwini, kodwa manje usufuna ukuyiphakamisa. Zolo lokho wena kodwa over uNdlovu ngesibhakela phambi komndeni wakhe, phambi kwebandla lonke, namhlanje wena usukhuluma nami kanje. Yo guys, waqede wathi lalela la, ngifuna ukutshela-ke manje ukuthi ngiyakugxosha la emkhandlwini. Guys, wamgxosha emkhandlwini uphakathwayo ukhulekani wathi akahambe. Athuka wonke amadoda omkhandlu abone ukuthi nawe azolandela nokuthi ayaqhubeka ayameseka phela uphakathwayo kulesi sinqumo lesi. Ngibone nje bonke oZondi lapha sebebheka phansi sebengasafuni manje ukuthi befakaze ukuthi bavumelana nayo yonke lento ekade ikhuluma uphakathwayo, ngoba ngesikhathi besabodwa bavumile ukuthi hayi namhlanje lamanqamu ukhulekani bamgudluza lapha ehlalweni. Kodwa kulungile-ke guys, akahambe uphakathwayo asondelane naye uSiphamandla, ngoba vele ekugcineni siyazi ukuthi le mpi izonqotshwa uSiphamandla uzonqoba ekugcineni. Mhla esenqobile kuSiphamandla uzobe sebazi abantu akumele abathembe nabantu akumele angabathembi. Yebo, ngapha uMamzobe-ke naye useyidlisa satshanyana, usencoma nomkhosi nokhulekani obabiza ngokuthi baliphatha kahle ibandla, useyasho nanokuthi ukhulekani nomkhulu lwakhe. Ngiyambona uMamzobe seqala ukubuyela emaqhingeni akhe akudala. Vele phela izinto ezinobumnyama nje hayi uyithanda kakhulu kabi. Angazi-ke noma sezenza umngane omkhulu kaNomkhosi ukuze abe umama omkhulu lincele bane yakhe, angazi, kodwa kukhona phezu kwakho uMamzobe. Mane emoyizele into engapheli mase sekukhona amaqhinga awaphekayo. Yo guys, ngizobaqeda lana kamazwi namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.